manje. Siyangena batshana tusikhona. Somosha manje. Nami ndiyibonela. Sayikhala bafuna bakini. Ngiyayikhoselela phansi kwanongoma la ngikhamba khona embonjeni wemvu uMandlakazi uyangazi isilo samabandla siyangazi umntwana ubheka intinta uyangazi siyabingelela kuphi na kuphi nje manje ke sizile lapha ke sizonithulela khona ke uhlelo lomlando kakhulu special njengoba nazi ukuthi ke ingizwe online ayiyona ingizwe ngaphandle kwaMpanipetheni okwaZulu ayiyona ingizwe ngaphandle kwangizwe umlando kaMkhulu futhi ayiyona ingizwe ngaphandle kaMondi Fokasibiya bese kuba umdlalose no DJ July ogezani bonke ithimba lonke likhona la ngaphakathi khona nomzimba ukhalimali lesurprise ke siphethe khona umngane omanxeba wabona omanxeba kodwa ngithi ke nje usushilo nje mfowethu ngihamba nomkhopho wami yabona izwe linemkhopho bafowethu bangayithola into yakho nawe nami ngayitholela lapha yabona ke buka nje bukishe zilakhona manje ngiyabona kodwa hayi
hayi iyezi inkunzi lena ngokengane zakwethu siyangena ke manje sisiyangena ke ngane zakwethu siyangena impela ke manje sizophila sona ke ngane zakwethu ukuthi bonke abantu basondele ke manje impela ke emzuzwini owodwa nje besiqala khona manje ke uhlelo lwethu lapha ke kuyizwe online sakaza sihostela kwaMashu la neThemba Lihle ngase hostela ngase office impela ke sikhona nensizwa sezikhona lapha yabona imbonela ugadla ke umfoka Nxumalo sefikele lapha siphakathi ensizweni thina mase sizinsizwa bona sibe sensizweni sala uthi uyosakaza ema-office sifuthwa ama-aircon isihlala nensizwa lapha thina